ake ngibuye ngixwayise laba abamashayo manje. Yemadoda. Anginichazele kanje. I am a spiritual person mina. Hayi futhi umampara spiritual person. Niyabona isiphithiphithi esenzakalayo. Uma isiphithiphithi sabasiningi esenzakalayo. Kwaba nesiphithiphithi esiningi. Imimoya legijinywa nayo. Amadlozi abantu legijinywa nayo. Sekhona ngishilwane within abantu. That is why uzobona abanye abantu bebe practice ama rituals wabo ngendlela abazopractice ngayo during ilokhuzana imashi. Ku involve imimoya. No, imimoya beke yasebenza kanzima. Ifuna igazi. Ngiyanitshela nje mina. Imimoya beke yasebenza kanzima ifuna igazi. Isuka izifunela yona. Fana noma usebenza kanzima. Funa ihlahlale ubuye uhlabe. Ihlahlale ubuye uhlabe. Hlabe inkomo, hlabe imbuzi, uhlabe inkukhu, uhlabe. Imimoya nje beke yasebenza kanzima, yagijima ilwa, beke yalwa ifuna igazi. Kulesigaba esikusona ngeke ifune igazi lenkukhu imimoya. Ngeke ifune igazi lembuzi, ngeke ifune lenkomo. Kuzothi qhwi masifuna igazi lomuntu. Hayi ukuthi inini abantu abahola imashi enizothi hayi sesifuna lonto leyo baba kuzovele kuvuka abantu emalokishini ngokuhlukahlukana bavele bababulala abantu bokufika bethi sithe hambana nizwa uthi uyezwa sekufe 5 ngapha sekufe 4 ngapha sekufe imimoya iyobe isihlabela igazi. Lento is too dangerous bafethu. It's too dangerous lento. Kuthi uthi uyagijima uyokhuza uzwe kuthiwa nangale sekukhona selimele nangale khona selimele ingasakuyethiwe imoya mayisifuna igazi ayilawuleki and iyazenzela. Njengoba ngikhuluma ngoKing Park ngithi angikhulume ukuze nayo imimoya izwe ukuthi mina ngiyazi ukuthi isiphetho kugcina kuyini. Ngiyazi. Ngirizwa ngithi mina bafethu ngeke thulelweni ngempela manje. Yindaba lonto ingasukume nje kubiwe bold ukuthi abahambe. Khona umuntu abayethembisa ngezinga eliphezulu lekuthiwa uba ubani lo muntu ommeli PA lapha yana ubani lo muntu ommeli PA lapha. Lokuthiwa uGatin eyayithembisa le out le yana isakhankasa mani. Yayizigquma izivuza amathe ithi abahambe namhlanje ithuleleni le out madoda. Namhlanje ithuleleni out madoda. Hayi ngeke bafowethu ngeke. Kuzoze kuphenduka izwe. Uyabona nje ngesikhathi selooting akekho umuntu owayeplana kusahlukunyezwa uZuma. Kulokwehluka kwenyuka kuyiwe enkandla, kuyiwe enkantolo, kuyiwe enkandla, kuhlangane kune COVID, kufika amaphoyisa phazamise. Akekho umuntu owayeplana idlanto izojika esithubeni. Iphenduke into aphendukayo ngeJuly unrest. Akekho owayeplana le nto le. Yazenzekelela yona. Even nabantu babekhuluma njengama public speaker, not as ama instigator. Laba gcina beyona ama instigator. That is why noma uthi uyabopha ama instigator awabopheki because awayiplananga le nto. Wona ayekhuluma ngokubona kuhlukunyezwa ikhehla. Lana ka sikhuluma kwi level yekhehla. Sikhuluma kwi level yemimoya. Yala eNingizimu Afrika versus imimoya yakamanye amazwe. EyaseNingizimu Afrika ithi kwangena igebengu akwathulakala nje. Hayi sukaneni madoda. Malema ngiyacela mfethu ngiyazazi ezinye ingqinamba ezithi isinqumo sithathile ungasijiki. Kodwa lesi hayi sijike kancane ungasijiki kakhulu sijike kancane. Ngibonile mina usuthi uyazama ukusijika wasijika ngorong futhi. Sibonile mina usuthi uyazama ukusijika wasijika futhi ngorong. Usuthi hayi kulungile abangenama document abenzelwe bekhona la ama document baba ngikubonile ukuthi le ama document uyayibona ibalekile kodwa iphutha elokuthi uthi abenzelwe swebela funa bahambe uma sebehambile besebenza kahle ama documents abo
lento yabantu abangenama document isihlukumeza even nalabo Nkosi yami abanama document, which is unfair kubona. And izwi manje lisaqondi sengathi manje kuliwa nama foreigner. No, nathi phela sama foreigner kwamanye amazwe akwazi ukuliwa nama foreigner, kuliwa nento eyisigebengu engena ngokungemthetho. Umuntu ongathi hayi akuliwe even nalabo abanama document, ile silima ke leso ka asazi lutho. Ngisho ukuphuma nje kwi-country siye la eAfrica sikwazi letha loni ke ukuphuma ke manje sesiya ko Mauritius asazi leso. Bakhona bangasho bethi hayi abahambe even nalaba abanamalo bese uyambuza umuntu loyo ukuthi mfethu uke nje wayi-applyela ivisa ya approve waphuma kwi-country wahamba ngendiza phezulu. Yabo umuntu nje uke waphuma ke nomuntu osazophuma ngeke azasho kanjalo, kodwa loyo angama ukuthi abangena document abahambi ngoba nawe mawuphuma ngeke uphume baba ungenayo ivisa uya kulamazwe lawa ngaphandle, ngeke uphume ungenayo ivisa ngeke baba. Even la koSwazini la ilaphi la elokhuzeni la lamazwe la eAfrica ukuya ungenayo ipassport baba ngeke uzuye, yafuneka passport. Yafuneka passport. Let us all be honest and respect our country and face the truth. Kungabe ngathi ezinye ingane ngabe zimasha bengathi ziyahlanya, akusakhathele zona, sekukhathele ngisho amadlozi ala eSouth Africa. Hayi amadlozi azo umehluko zona zibe umhlatshela ukuthi gijimani, kodwa kukhathele ngisho amadlozi ala eSouth Africa manje ngoba yabonga ukuthi kuyaqhashazwa kulethwa igebengu kuthiwa aziphathe azingene ngenkani. Suka umuntu ongene eSouth Africa engenawo amaphepha isigebengu leso akaboshwe leyo muntu akaphindiswe kena kubo bebuye akabuye senamaphepha ngoba sisho ukuthi abangeza abantu sithi kodwa bangene ngendlela. Yini enzima Julius Malema? Uyoze ujwayelwe yingane nje impela, uyoze uthukwe yingane ngempela ngoba yini enzima mfethu? Hayi ngeke Malema mfethu, ngeke Malema, ngeke Malema, ngeke baba, ngeke baba. Ake nibe namasende njengamanje, ake nibe namasende manje, ake nikhulume nje iqiniso, iqiniso. Even manje mawungabona umuntu ejump engene emzini womuntu icriminal leyo. Umuntu bejumpa ezeningizimu Afrika icriminal leyo, isigebengu leso. Awukwazi baba umbhambatha kuthiwa kunezigebengu ngaphakathi uyambhambatha. Hayi ngeke baba. Kanti inhloboni epolitiki lesenidlala manje. Inhloboni manje. Akusho mina ukho ngibhaka futhi onyanya wafoko ngangeze fokhole mina. Ngangeze fokhole mina. Bathule nje abantu madoda ngoba uyanibona